Sesingaphakathi thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Kwethule isifundo ngoShenge. Owasemsunduzo wethulo lokuzithuthukisa. Kanti bakhala ngamaqola kolezindlu. Nina bakambombo shomnyama siyakhuleka kwindaba ze1 KZN TV sanibonani. Iqembu le-IFP lethule isifundo ngomntwana kaphinda ngeno sakho Thami Inkosi uMangosuthu Buthelezi esikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal namuhla. Lesifundo ke sithanyelwe kusekela umongameli weqembu Inkosi uMzamo Buthelezi othule inkulumo yosuku. Le nkulumo ingxenye kwemsebenzi weqembu ukucubungula ubuholi kanye nokubheka ikusasa elingcono nemigomo yezepolitiki eNingizimu Afrika. Usekela mengameli weqembu le-IFP Inkosi uMzamo Buthelezi uthi kubalekile uba amalungu eqembu ayazi imisebenzi emikhulu yenziwe umsunguli weqembu umntwana uMangosuthu Buthelezi. Leli qembu belihlangene namalungu lesikhaleni lapho lisingathe khona inkulumo sifundwa ngaphansi komsunguli weqembu umntwana uMangosuthu Buthelezi. Asinike isikhathi yabaholi ukusuka manje kuyaphambili ukugcilisa ama-members eqembu lethu kanye nemphakathi njengabantu beSouth Africa ngokwazi ukuthi ubani uMangosuthu Buthelezi. Ngoba abaningi njengoba ngishilo ukuthi bamazi njengomuntu okuxoxwa ngaye emakhulunywa ngeziphithiphithi zaKwaZulu-Natal zo 1990 and 80s and early 1990s bengalazi iqiniso nomongo wayo yonke into eyayenzeka. Njengoba kubheka okhethweni lohulumeni basekhaya kulonyaka uButhelezi uthi iqembu le-IFP lelungelo ukhetho. I-IFP ayikhoneli ukuthi ikhonteste izinketho zangaphakathi. Sikhona ukukhontesta izinketho zikahulumeni. Ngakho umuntu othi ke sibuthene lapha ngoba siya okhethweni lohulumeni basekhaya, hayi usho khona impela ngavuma ukuthi ilokho esikwenzayo ukuze abantu bavuseleleke bazi ukuthi lo msebenzi uphethe usuka kuphi. Inkosi uButhelezi ingqongqoshe wezomsebenzi womphakathi nokuphatha ithi abasebenzi bahulumeni bazongeselwa imiholo ngo4% kunyaka mali ka-2026-2027. For the first time la khona sikwazi ukuvumelana nenyonyane kulesi sikhathi njengoba ngungqongqoshe savumelana ngezivumelwano seminyaka emithathu ukuthi asingalokhu sihlala njalo ngonyaka asivumelane for 3 years ukuthi nakho kuzokwenzeka. Ngakho ke ekuvumeleni kwethu ke sathi bazothola le increment abayithola ngo-24. Ezindabeni ze1 KZN TV kube Inkosi Mthembu esikhaleni. Umasipala wasemsunduzo eMgungundlovu wethule ngokusemthethweni uhlelo olubizwa ngePietermaritzburg Urban Development indaba okuhlose ngalokho ukuthuthukisa leli dolobha nokuheha abatshali izimali. Imeya lomasipala uMzimkhulu Thebola uthi bafuna ukuthi ke kudaleka namathuba omsebenzi ngokubambisana nezinhlaka ezahlukene. Umasipala umsunduzi wethule ngokusemthethweni uhlelo lwePietermaritzburg Urban Development indaba okuhloswe ngayo ukuvuselela leli dolobha libuyele esimeni salo sakudala. Imeya lomasipala ithi bafuna nokuheha abatshali izimali ukuba beze kuleli dolobha kanti bazomema nezinhlaka ezahlukene kube zihambele le ndaba. Othula namhlanje ngokusemthethweni iconference esoba nayo sithi Urban Development indaba. Inhloso yethu yokuqala ukuthi sifuna ukubuyisa iCBD yethu kodwa kakhulukazi focus ayikho nje kwiCBD. Kahle sifuna ukuqala uhlelo lokuqala ukunxenxa abatshali izimali ukuthi bazi ukuthi we are the city of choice. Lo masipala uthi uzimisele ngokulungisa ingqalasizinda uphinde ulungise indaba yamabhilidi angahlali abantu edolobheni. Kanti uphinde waveza ukuthi uzolisana nokucekelwa phansi kwengqalasizinda. Sifuna ukuzobonisana ukuthi yini esingayenza uma kuphoqa ukuthi sishintshe imithetho yethu sikwazi ukuthi la behluleka khona sibe nendlela yongenelela sizobonisana nabo ngalokho noting ukuthi khona imithetho manje esisivumela ukuthi siye as far as ukuthi sithathe qobo iproperty kumnikazi wayo mawukuthi kunjani kodwa sifuna ukubonisana abantu bakithi ngoba sisodwa noma singawathatha kusazophinda futhi kube into mhlawumbe uzothola ukuthi ayizuba nomsebenzi ukulinyazwa kwe-infrastructure. Sifuna ukuthi sikwazi ukuthi sonke sothatha i-responsibility ukuthi lokho okutshalwa umkhandlu ukulungisa ingqalasizinda sizoyivikela sonke ngoba phela ingqalasizinda yethu iyona ekwazi ukwenza ukuthi abatshali izimali babe nethemba ukuthi akekho umuntu ongayofaka imali yakhe la ungekho khona umgwaqo osesimweni esikahle. Akekho umuntu ongafaka imali yakhe la kuhlezi kunama disruption agesi khona.
akekho umuntu ongafaka imali yakhe la engenaso isiqiniseko sokuthi uzohlezi enamanzi. Lezo zinto ezintathu including ke ezihambisana nazo indaba ze-waste management, ze-sanitation. Lo masipala uthi maningi amathuba omsebenzi azodaleka ngokufika kwabatshalizimali kuleli dolobha laseMgungundlovu. Siqalayo njengamanje ukunikeza isiqiniseko ukuthi abantu bakithi bazowathola amathuba emsebenzi. Njengoba ngithi watch the space, ngikusho lokho ngoba ngiyakholwa ukuthi kule indaba noma beyond yona kukhona imemezelo esizozenza ukuthi kuzokwenzakalani kuphi nakuphi. Enye engxenye yomsebenzi wethu njengohulumeni wasekhaya. Le ndaba kulindeleke ukuthi singathwe mhla zi-14 kuya mhla zi-15 enyangeni kaNhlaba. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu. Bakhala ngokwanda kwehlamba sokuthengiswa kwezindlu eziyimxhaso kahulumeni ngokungekho emthethweni endaweni yaseGamalakhe kwa-2080 ngaphansi komasipala seRenkonyeni ugwini oseningizimu yaKwaZulu-Natal. Laba ke basola ukuthi kukhona ke isikhulu esiphezulu kumasipala eRenkonyeni esiyingxenye yalo mkhonyovu. Usobhuza Makhayo ilungu lomphakathi uthi sezibe yiningi igameko lapho kuthengiswa khona imizi abantu behleli ngaphakathi kuyona bengazi ukuthi badayisa kakhulu lezindlu osekwasala ke kuzona kabantwana abazali sebashona. Imindeni emithathu yaseGamalakhe kuWard 28 ngaphansi kwamasipala eRenkonyeni ikhala ngobugebengu abathi buyaqhubeka bokudayiswa kwezindlu zabo zoxhaso lwahulumeni bengazi. Bathi lokhu kwenzeka emndenini osekasala abantwana kuyona. Ilunga lomphakathi liyachaza. Lento iyasiphazamisa kakhulu thina ngoba sikhulele la ekulokishini, so siyabaza abantwana abala ekulokishini abahlala kule mizi esiyashiwa abazali. So kuyinkinga cause uthola ukuthi uma bebona ukuthi abazali abasekho bavele beze kuleyo mizi bathakethe leyo mizi abazali abangasekho kuyona, bese beqhamuka sebephethe ama-title deed bezokhipha izingane zihleli ngapha. Imizi yale Gamalakhe idayiswa izingane abantu bayo behleli ngaphakathi izakhamizi abanikazi baleyo mizi. Bafuna lesi sihlava sinqande kusemanje. Sizoshona nathi njengoba sikhulile sinemizi nje izingane zethu zisale ukuthi leyo mizi izobe siyadayiseka. So manje sizama ukuthi sisihlava lesi vele sisinqande kusesemanje kusolethe izingane zingezikwazi nomphakathi ungeke ukwazi ukuthi uhlukumeze ngoba laba abantu abenza lezi zinto asibazi ukuthi bawo bani baqhamukapi nalama title deed bawathola kubani kanjani. Isisulo okudayisa umuzi wakubo siyachaza. Kwafika omnye ubaba la wathi uthunye oyiphoyisa, wathi uthunye uMrs Cele ohlala ngasegarage ukuthi asiphume uthengile lo muzi ngo150,000. Ngabuza ukuthi mina ubani lo Mrs Cele ngoba lo muzi wakaMazubane na futhi ownership ayikazishintshe. Uthi uma eyobheka kamasipala umuzi wakubo usabiza yena kodwa lo owuthengile unetayitela elinegama lakhe. Ngiyavela kwisystem ukuthi umuzi wa transfera kuthobeka Happiness Mazubane lo yimina. Lo abamazi ukuthi ungena kanjani. Uthi basola isikhulu sikamasipala eRenkonyeni ukuthi siyingxenye yokudayiswa kwale mizi ngokungemthetho. Abantu okumele ngabe ibona abasisesezayo basigade basiprotect abalapha ezikhundleni eziphezulu ibona abasidicelela phansi ibona abasenza izinja. Wale waphethe ukusinika igama lalesi sikhulu. Angifuna ukulibiza ngoba kuthiwe angalibizi. Kuthiwe ngalibizi. Kodwa uyazazi ngathi noma seyibona lento uzobona ukuthi hayi mina lo uyikhansela lo muntu. Angani umsayilona yena kodwa uyavela na ku-TV naye. Uthi lesikhulu mase sibona ukuthi kulowo muzi kusela abantwana bodwa siyawudayisa. Uma sebona khona izingane zodwa uyangena. Uyangena nje ngoba isela nje isigebengu nje sidala. Unemize eminingi mekushiwa abamaziyo. Nemize eminingi erentisa. Ngoba udoti ngoba yena ugreedy fanele adla yedwa. Abanye abantu fanele abaphose eminyango yena bese yadla yena. Adle ngeinyembezi zethu. Adle ngeinyembezi zentandane ezingenabani. Esinye isisulu sithi naso sihlalelo ovalweni njengoba kwakuthiwa asiphume endlini yakubo usuthengiwe. Fika obhudi nje abawu3 banokha ngikhulume nabo obhudi sawubona sisi besacela usiphumele la kulo forum sithunyiwe. Sicela usiphumele lo forum lona uthengiwe kuthiwa anihleli ngokungemvume la ekhaya. Kwakuthi ke mina amaphepha ngiyawazi forum wasekhaya ukuthi ufully paid. Ngavala umnyango same time ngangikhuluma nabo sengivele ngewindi. Umasipala eRenkonyeni uthintwa uzakwalisa ukuzwelana nezisulu
wanxusa ukuba laba abathintekayo babike kumasipala ukuthola izeluleko. Umasipala uphinde waqinisekisa ukuthi amatayitela obunikazi bezindlu akakhishwa umasipala kodwa akhishwa yihhovisi elisemgungundlovu. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisegama lakhe. Asithi shelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili namuhla. Kwethule isifundo ngoshenge. Owasemsunduzo wethulo lokuzithuthukisa kanti bakhala ngamaqola kolezindlu. Kukhuthaza ukuba osomabhizinisi abasakhula abasondelane nohlelo lwaziwa ngebusiness charge ukuze ke ikwazi ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Lokho kusho ngumsunguli webusiness charge uLucky Mnguni njengoba behlanganyele nabanye osomabhizinisi kanjalo neminyango eyahlukene elekelela ukubhalisa amabhizinisi amancane osizwe neNewcastle enhla nalesifundazwe. Kulomhlangano ubhungwe kakhulu ngezidakamizwa eziyingxenye ebulala amabhizinisi amaningi. Umsunguli webusiness charge uLucky Mnguni uthi bazogqugquzela ukuba abantu bethuthuke kwezamabhizinisi. I am a founder of ubusiness charge lo esihlangane ngaye namhlanje. Ubusiness charge sinama service awuthuke kodwa namhlanje we are only emphasizing indaba yokuthi abantu beprogress kumabhizinisi. Silanda ama stakeholders ukuthi abaregister abasize ngangeprocess ye funding. So ngoba belana bazolekelele ngalezi zinto lezi because after lana sizothatha inamba yabantu abathile ba attend isi briefing session from uSEDA bese bayalekeleleka but I first session yethu izobe against ama drugs nama abuses because sifuna ukuthi before siba introduce kuma business empowerment kube ukuthi si introduce abantu abasizakele nangakomqondo. Uqhube ngokuthi lona ngumhlangano wesithathu owenziwa selokhu business charge yasungulwa. Okay, business charge njengamanje this is the third event esibe nayo. Our first event ibikade ngoFebruary ibikade ngoFebruary nge7 sino NYDA ba register abantu benza ama free drivers licenses about 10 about 30 baba register abanye babi funding sebeyitholile and they are here as well to testify as umphumela ka business charge ukuthi ubasize kangakanani abantu. Kanti ke omunye wabahlomula kulolu hlelo uthi balekelele kakhulu ngokusungulwa kwalenhlangano. I-business charge ukuyenza kwakhe uButlaki wasiza kakhulu kabi ngoba ezinye izinto sasingazi ukuthi itholakala kuphi nabantu laba abanosizo asazi ukuthi sobathola kuphi yena uyabalanda abalethe eduze kwethu sikwazi ukuthola usizo. Kuleya business charge sasikuyo nge7 kwakukhona kwafika ubaba umshazi owasiza ngendaba yama learners license usithathisa ama learners license uyasibhalisa wabhalisa about 10 ngalelo langa enabanye ayinabe wodini futhi abafundisayo. Yaqala ke program sathola uthisha osifundisayo futhi usifundisa kahle kakhulu noxolo. Usifundisa from start ngoba usuke ungazi lutho uqala nje endaweni ukuthi awazi lutho vela kufundisile nasi uqede nihambe umthatho niyobhukhelwa nibuye ekubhukheni nihambe futhi seniyobhala. Ngibhalile ke besibhala nge15 April siphumelele futhi sonke sasile saphumelela kahle kusane group ke enye saqhubeka seyakhona sesilinde ukuyoqala itrack esoyiqala futhi khona soon. Ubaba umshazi wasiza kodwa kukonke ukusizakala kwethu kubaba umshazi sasizwa ukuthi kube khona uLucky avule le business charge ukuze sikwazi ukuthi sibe khona. Njengoba isaqhubeka business charge ikhona nala kuzoxwayisa abantu ngezidakamizwa kulethwe amabhizinisi amanye singawazi kuzokhuliswa abantu ngokuningi engqondweni. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisosizweni eNewcastle. Bangamashumi amabili osomabhizinisi abancane abaphothula uqeqesho lwabo ngaphansi kohlelo lwe-ABI lenkampani eHulamin emcimbini obanjwe leBono Hotel Waterfront eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal. Umphathi omkhulu wezindaba zenkampani eHulamin uAyanda Mngadi uthi inhloso yalolu hlelo ukuthuthukisa amakhono entsha ngenhloso yokuqinisa imboni ye-aluminium kanjalo nokudala amathuba emisebenzi.
Lolu hlelo luqala eminyakeni emibili eyedlule njengoba ngelizungeza izindawo ezahlukene njengoba ke lwaqala eRichards Bay lwaya eMphithi njengoba ke maduzane luzodlulela eMajuba. Namuhla ke labo somabhizinisi abancane bamkeleke izitifiketi ngalolu hlelo ke kuhloswe ukuthi ke kuthuthukiswe amakhono kwimboni aluminium kuphinde ke kudaleke namathuba omsebenzi. Sihlangene namhlanje ukuzobungaza abafowethu nodadewethu abayingxenye yohlelo esilibiza ngeAluminium Beneficiation Initiative. Okusho ukuthi insizwa lezinentokazi ezisebenza ngensimbi yealuminium ezishiselayo ezakha izinto ezinhle ezihlobisa imizi yethu. Abanamhlanje abawu20 bazobe bethola idifiketi zabo ngomsebenzi omuhle abawenzele kule minyaka ewu2 esibenayo. Bebe ngene emeklasini benamabhizinisi benjalo kodwa besithatha isikhathi beyoyiqeqesha kuzo zonke izinto abazidingayo khona bezokwazi ukuthi bafake izicelo zabo emathendeni amakhulu befunda ukwenza ama proposal befunda ukwenza izinto ezihlukene sesizwa ngabo nje manje ukuthi hayi sekusithola ithenda yokuthi umngadi uveze ukukhathazeka okukhulu ngokwanda kwabantu bokufika kuleli asebethatheke ingxenye enkulu kulomkhakha ikakhulukazi ke ezimbonini esikhiqizayo osekholela ukuthi kube nokuncintisana khulu emathubeni omsebenzi. Uthi ke ucwaningo abalwenzayo luveza ukuthi ke kuningi okungahambi kahle. Nathi mangabe sisenze research yethu sathola lokho enakukona ukuthi siqabene nendaba yabantu bokufika nje phese ingoba abanye abantu bokufika abanokusebenzisa ama materials a compromised. Lapha abantu bethu ogoga basebenzisa impesheni bezama ukulungisa izinto into isiphukile bese uthola ukuthi labantu laba esibafake kule program ngesikhathi siba interview nje babesho bethi sifika sesiyolungisa manje ugoge sekhokha kabili into ayikade isebenzisa imaterial engekho right okuthiwa ialuminium kodwa iyarust ialuminium kodwa iyanqamuka. So senze ukuthi uhlelo lethu kufanele ukuthi lusize lubhekelele nje ngqo abantu ababala eMzantsi Afrika. Abamabhizinisi amancane bathi ke lolu qeqesho abalutholile lobafundise amasu okuphatha amabhizinisi indlela abangenza ngayo inzuzo kanjalo ke nokungena kangcono ezimakethe. Ukuba iphatha le program kusilekelele in terms ukuthi sazi ukuthi ama financials enziwa kanjani nanama quotations enziwa kanjani nanokuthi ke mhlambe sithole nanemshini yokuthi sikwazi ukusebenza ibusiness lethu kwazi ukuthi likhiqize ngendlela eright. They helped us through every process. They've been with us communication wise. Yeah. And we hope for bigger and greater things from them in the near future. Laba ke bathole nethuba lokuthi ke banikwe izinsiza kusebenza ezokwazi ukubalekelela baqhubeke ibhizinisi. Ezindabeni ke ze1KZN TV ngengusamkeliswe Ngqulunga ngiseRichards Bay. Ilungu lophiko lwentsha kwa-AFP uLonhle Gumede uthi kuphonseke itshe ngesivivaneni ukulekelela umndeni wakwaGwala ngeinsiza zokuba kukwazi ukuqedela indle kagogo ezogcina isingcono akwazi nokufihla ikhanda. Umndeni wakwaGwala kwa-15 eMandeni unamalunga ayisikhombisa iningi lawo ngabesifazane ababili abakhubazekile kanti ke bahlala endlini eyodwa kahulumeni isibambiso engasekho nayo kesimene esihle. uGumede unxusa noma ubani ongalula isandla ukulekelela lo mndeni uthole indawo esesimeni nezobuyisa kesithunzi. Ubhekene nomzima wokusola indawo yokufihla ikhanda umndeni wakwaGwala onamalunga akhubazekile eBhidla eMandeni kwa-15. Lo mndeni onamalunga ayisishiyagalombili unqwabelana endlini eyodwa kahulumeni engekho kesimeni sikahle isibambiso. Lo ilungu lophiko lwentsha i-AFP uLonhle Gumede ophinda gaqela isikhundla sokholo i-AFP eMandeni unikezeleke ngamafasitela nesicapha ukuze ke lo mndeni ukwazi ukuqedela indle eseceleni ukwazi ukufihla ikhanda. uGumede unxusa noma ubani ongalula isandla aphonseke esivamvaneni ukulekelela umndeni wakwaGwala ukuze wakhelwe indle yanele. Into encane wayithole ka transport but bakha around ukuze belekeleleke ukuze kuzophuma ubhuti noma kuphuma ingane ngoba ingane seyikhulile zeko20 ezinye zeko14 so ingane zamantombazane seyikhulile lezo. Khona umalumazi endlini phela imagine ke msazi ukuthi makukhona umalume endlini kukhona ingane zamantombazane seyikhulile bonke bageza kulendlu bonke balala kulendlu ngoba usesuze yasho ukuthi umalume uhtezelele egqokile because akakwazi ukukhuleka endlini ingane seyikhulile naze ingane ayikwazi ukukhuleka endlini because umalume usemdala naye usisi akakwazi ukukhuleka endlini because khona ubhuti wakhe futhi ayikho enye into abangayenza because this is the only house that they have. So sizofisa nje ukuthi sishita bekhwele umasipala waseMandeni
ubuholi besifundazwe ukuthi belekelele nathi njengeqembu lekhathi sikulethile lokho okuncane ongangamandla ethu kodwa-ke sase sibophezela ukuthi umndeni wakagwala sozoba omunye yemndeni yethu ukuthi uma kuney'nkinga ey'khona sizobalekelela. Lo mndeni unamalungu amabili akhubazekile. uGumede unxuse uhulumeni ukuba-ke ezinhlelweni zakhe avame ukubeka phambili abantu abakhubazekile. Ezindabeni ze-1 ZNTV kubiNkosi Mthembu eMandeni. Asiphinde sithi ishalele itolo nenabesilo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukeleni nabesilo kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kwethule isifundo ngoshenge. Owasemsunduzi wethulo lokuzithuthukisa kanti bakhala ngamaqola kolezindlu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-16.60 kuyidola laseMelika lingu-22.37 kupondo waseBrithani lingu-19.41 ku-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$4,691 63 ounce kuthi intengo yolongahluziwe ibe ngu-$105.07 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Akalahli ithemba ngokulwela indawo yakhe eqenjini lesizwe omunye wabadlali abazakhele igama kumabhokobhoko nakwi-Hollywood Bets Sharks uLukhanya M. Lo mdlalo oneminyaka ngama-32 obudala wanqoba indebe yomhlaba namabhokobhoko eJapan ngo-2019 waphinda wabizwa ukuzovala isikhala sikaMakazole Maphimpi wayilimele maphakathi nomqhudelwano ngesikhathi liqembu livekele isicoco eFrance ngo-2023. Kuleyo mnyaka ubethatha njengomunye abadlali abahamba phambili emhlabeni endaweni adlala kuyona emaphakathini enkundla. Nokho kulimala kaningi eminyakeni edlule kuholele ekutheni kagcine ngasangena eqenjini lesizwe agcina ukudlalela ngonyaka u-2024 kanti ngemuva kokuhlala kweminyaka kwi-Sharks uM ufudukele eJapan ngenyanga kaLwezi nyakenye wayojoyina iMitsubishi Dynabots. Ekhuluma-ke ngomthelelo wokulimala uM uthe ukumqoka ukuthi uzimisela kangakanani njengoba eseluleme. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi igudluka sibone amagumgedlelo kamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithi siyayiguqisa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.